Uphenyo lophiko lwama-Hawks liholele ekuboshweni kwabantu abangaphezu kwamakhulu ayisithupha ababhekene namacala asezingeni eliphezulu. Iningi labo liboshwe ezifundazweni eGauteng naKwaZulu-Natal. These arrests targeted people involved in the serious corruption cases, fraud, money laundering, police killings, cash in transit robberies, illegal mining, damage to essential infrastructure, and crimes against the state. Kubantu abangamakhulu amabili namashumi ayisithupha nambili abagwetshiwe ngamacala ahlukene abangamashumi ayisikhombisa nesikhombisa abokufika kuleli. The top sentence for foreign nationals are 27 Zimbabweans, Vasotho with 14 convicts, Mozambique with 10 convicts. The rest are divided among the other countries. Most of these convictions and sentences were secured in the Northwest Province with 51. Mayishumi nesishiyagalombili abasolwa ababoshelwa amacala okubulawa kwamaphoyisa kwagwetshwa abantu abayishumi nambili. 21 members were killed in the first quarter of the 24-25 financial year, with 16 of those having been killed while off duty and 5 whilst on duty. Ebugebengwini obuhlobene nokubanjwa inkunzi izimoto ezithutha imali uLibeya uthi bayisikhombisa abasolwa abadubuleke bafa ngesikhathi bedubulana namaphoyisa kwaboshwa abangamashumi amathathu nanhlanu.